Oh, sanibona. Yini noma ubuya kangaka? Uwezwe indaba malem kuyashawa lenkandla. Hlala. Uyabona-ke ngenyenye. Lento lemalema nje, lento yasenkandla, abantu basenkandla bangidikile. Banginyanyisile abantu abantu. Uyabona, niye ngathula lento ngizothiwa bayenzile. Uyabona ngizizwa ngibaseleke, ngizizwa ngathi kuvuka ushisa esifubeni. Iyangicika njengoba ngiyazela ukuthi bamshayelana umalema ngoba lapha uzosiza abantu abahluphekile. Shuthu lento yokuthi kuhlupheka abantu uzume bephakathi kwezulu nomhlaba ngokuhlala iphutha. Hayi. Lelo abantu abahlupheki ngomfihla bahluphekile. Kodwa ubhizi nje labo basenkandla bayahlanya la emakhaya. Uyabona mina into engicabanga ukwenza kanjani? Ngicabanga ukuthi mina kulandwe uZuma ashaya uZuma. uZuma uyabheda uZuma uyanyanyisa lento iyacika. Isicefe into abayenzayo. Banginyanyise kabi. Yabona nje mangicabanga lento athi yazi ukuba uZuma ukhona. Ngabe ngisakaza ngaphambi nalabo bangakube enkandla. Ngoba futhi umqondo wabo wodwa lo. Into yabeyodwa. Lento iyanyanyisa ngoba uyabona into noma usuyithatha uyibheka. Kuyiphupho futhi inhle lento eyenzakala ukuthi kuhlupheka abantu.